Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthana isimbu kanye nezingane zesimbu. Le video kunento engi-addressayo engiyibone kwenye i-comment section ku-TikTok la okuphathelene khona nabantwana. Kwase ngena abantwana basemzumbe. Kwase ngena igama likagogo. Manje ugogo unalento le khona abathanda idrama manje bayithanda engase bengafana nogogo phakathi. Kwenzakalani ke? Unana muhle naso isithombe sanana uyakhula, abantwana bayakhula. Ngoba ke nina guys anifani nathi, anikhulelanga emakhaya, yila ngona engena khona ke mina ngizoba ukhulumile. Lalela ke dade ubhuti u-aunt, mhlawumbe ukhulele elokishini, wakhulela ema-suburbsini. Ingane ekhaya emakhaya la kuba notshani khona, kube nenhlabathi yabo indawo ekanjalo, angeke izifane nengane ema-suburbsini. Iyaphi lento? Kuboneka isithombe somntwana emuhle, ngesikhathi umntwana emuhle into ukuthi phela ekutheni waze wamuhle nana, waze wakhula nana, cho kudregwa ugogo. Why? Because iy'thombe zomntwana esekhaya la okunobhuqu khona bekuyithombe la kubonakala sikhona ingubo zakhe ubedlala. Iy'ngane ke emakhaya ziyadlala, ogogo bazinikeza leyo nkululeko ukuthi iy'ngane zidlale. Kodwa mase kuthiwa asigeze siye edolobheni, ingane uzoyibona inhle ishwinkile. Nakhona futhi kule yekhanda ngoba phela ngi-addressa nina ngoba ni-toxic, ezinye izinto anizazi, thina siyazazi because sikhulele emakhaya. And into yokuthi ubudlala kwase kufika omakhelwane bakubona ungcolile akusho ukuthi awuthandwa, uyingane. Ingane nje iyadlala, iyahuzwa ngisho ukhuzuka. Shuthi we guys kube bekuvela isithombe sengane ihuzukile, mhlampe yabo kutholakala ukuthi ihuzukile, ubezosha okunjani uma yeni? Asibuyeleni kule nto engishoyo. Ngoba phela manje impilo asiyazi ngokufana, angithi abanye bakholelwa emalokishini, abanye basema-suburbsini, thina sikholele emakhaya. Mawuye esikoleni umzali wenza sure ukuthi ugqoke i-uniform uclean, nizoyibona iy'ngane zigqoke i-uniform ziclean. Makuthiwa kuyaphunywa manje ke edolobheni, kuyabonakala ukuthi iy'ngane ziyaphuma ziye edolobheni. Makuthiwa kuyiwe e-mall, kuyabonakala ukuthi iy'ngane ziye e-mall ziyageza, hhayi ukuthi zihlala ngagezile. Makuthiwa futhi naya baya kwi-set bayoshutha kuthando nesimbu, ziyabonakala iy'ngane ukuthi kuyashutha ikheji shutha kuthando nesimbu. Mase zisekhaya iy'ngane ziqoka lezi ngubo okuthiwa ezokuhlala ekhaya ngoba ziyadlala. Angithi makuvulwa iy'kole ila khona abanye ogogo bese ayi akagunde umntwana engaluzulu ebambezeleka ekuseni indaba yekhanda. Angithi ngiyeke le nto enikuyona. Wena sithando sami awukwazi ukuthatha i-post, yes, isithombe or i-video, mase uthi le video 5 minutes kuwena izokunikeza ubufakazi obanele ukuthi ugogo bengayithandi ingane ngoba usubona ingane ihlala noma wayo manje. Musani ukukhohlakala, musani kuba idrama, musani kuba nomqondo wabafana too much noma senibadala nize nifake izinto ezingasangeni ngoba leyo nto isuka lapho. Le nto isukani? Wena unyanyiswe izenzo zalo mfana, ufuna ukusola uma wakhe ngento ongayazi nawe because ukuthi shuthi babengamthandi because besiyibona iy'thombe kunomehluko. Hawu Nkosi yami. Kanti kukhulwa nini? Yazi kule video bengayifuni ukuthi sibe ngale ndlela esiyiyo manje ngoba manje nina niqala ukusikhulumela into engathi ngisho wakho umntwana. Uma uzomisa kugogo wakhe esemakhaya uzofika umbone ukuthi hawu ade edlala, akusiyo inzondo leyo. So mangenza futhi ubone vele kumluko kekhanda uyaguga. Ingakho ogogo beba nento yokuthi nje abantwana abagundi bebancane ngoba banqina lento ukuthi makuvuka ekuseni uyaphethe, makugogo vele usamusha osebenzayo uyaphethezela, sekufanele manje naye sekufanele ukuthi nengane abeyilungisa mhlawumbe eyibophe kahle nanana. Abanye bevele bethi okungcono ayigundi ingane ibe yinhle ngoba nokugunda kuyayifanele ingane, nokwenza ikhanda kuyayifanele ingane. Ingane ke mayikhula ke vele kuba nokushintsho kuyi-weight ngoba isiyakhula. Hey guys, odidwa ile video
kunesithombe sanana, muhle unana, esikhundleni sokuthi odade, omama, osisi nabanye bazoba umama kusasa bencome lesithombe sengane ukuthi yazi ayinhle ingane yaza khulunana. No, babhizi nogogo because into edlala ekhanda labo, ifilimu abanayo ekhanda labo ukuthi ugogo shuthi yena ubengenzi right because ingane beyibonakala iney'ngubo angazi kanjani. Yabona nje leyo nto leyo ukuthi uzuyicabanga uyi-calculate ayingeke uyasabisa nawe. Kanti nina emalokishini nanenza njani? Emalokishini nina beniney'ngubo, nina benidlala ngey'ngubo. Thina emakhaya besiney'ngubo zokudlala, not zokudlala, zokuhlala ekhaya, ney'ngubo zokuhamba siyiy'ngane. Mhlampe kwazi uyabo leyo nto futhi uyikhethela abazali. Iy'ngane nje zogogo yabo bekunjalo. Kube kuthiwa lezi ezokuhlala ekhaya, mase niye esontweni khona iy'ngubo zasesontweni, mase niye edolobheni khona ezisedolobheni, kunjalo nje. Nalana futhi esikoleni nawo futhi amavesti lawo. Yazi into eyangihlekisa ngoba kufanele ngathi akufanele ngabe ngiyayichaza. Manje ngibuka ukuthi indaba nibe nochuku. Because uchukulweni ile nto eniphethe eyenziwe uSibindi, and lento eyenziwe uSibindi angazi ukuthi ugogo ungenaphi. Senzojaja nje ukuthi isithombe samanje and ingane before ingane iyakhula. Nawe nje ubungenjena, nawe uno-20 enye ingane wakhula, kwaba khona ushintsho luba khona emzimbeni wakho. Even i-shape yomzimba wakho ngesikhathi ukhula omunye iyashintsha. Yingakho abanye beqala bejima ngoba yena usuke efuna ukuthi abe ne-shape enjani. Manje angazi-ke wena uma uzobuka isithombe somzukulu masuthi hawu manje umzukulu wase eba clean, umzukulu usemall manje, ushuthe emall. Kanti le ebugogo ubeshuthe esegcekeni esekhaya amavidiyo iy'ngane zidlala. Beyikuthi ngithi ngizophithizela ngifuna iy'thombe zey'ngane niy'bone zonke. Ngikutshela ukuthi kwanezabo-ke lezi ezabo mayidlala zinjeya, mase zikwi-set ziyaswenka. Kunjalo nje. Iy'ngane ziney'ngubo zokuthi ezokuhlala ekhaya, ziney'ngubo zokuhamba. Wena uma usubona ingane igqoke iy'ngubo zokuhlala ekhaya zizothi hawu kanti ibingathandwa. Into yenu inedrama, nami futhi seningifakela le drama. Kanti-ke mina ayikho into engqinayo ukuyiphendula. Kwesinye isikhathi nje ngisuke ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani kuwena, yabo? Le yakho e-serious because leyo ukuthi usukela iy'thombe zey'ngane conclude ukuthi hawu ugogo wale ngane wayengayithandi. Hhayi, ungeke. Hhayi. Yini ndaba kanti? Yini ndaba? Mhlampe yimi o-wrong. Ngibonile guys ama-comment kusesithombeni sikanana. Muhle unana, uyakhula futhi ukhula nobuhle bakhe. Akakaze nje ebe ingane oyingabazayo, yinhle ingane. Ukona ukuthi-ke nje kuthiwa ingane hawu yaze yakhula yinhle, cha, sekunokuthi ekuqala iy'thombe zakhe bezinje manje sezinje. Hayi babo, hayi bo. Hawu. Le drama isazophela. Bengithi mina kuphelile nizama ukuqeda phela ezinye izinto. Hayi ngeke. Hayi, Bapayini-ke kodwa ningaxabani nami ngoba uma uzozama ukuxabana nami mina ngizosuke ngenza isixabane kube yinto ende. Mase nawe uyayibuza usanda lo fix njani? Bengiphendula leyo nje. Emakhaya iy'ngane zikhula zidlala and emakhaya indawo yakhona ayifani nasemalokishini. Yingakho-ke emakhaya iy'ngubo zizohlukaniswa. Futhi ingane eshuthe uyibona ukuthi isekhaya, uyabona ukuthi isekhaya le abengekho edolobheni. Le esedolobheni ziyaswenkiswa ngoba phela kusho ukuthi nizoshutha nobani, bazoshutha onana. So begqoke kanjalo-ke. Kukanjalo. Kodwa phela nawe uyakwenza lokho. Angithi nani niyakwenza. Unayo nje ingubo yakho uthi usuyikhululekela usekhaya. Unalo lelo phinifa lelo lokuphithizela ekhaya. Uma usuphumile usuhamba phakathi kwabantu ney'mpahla zakho ozazi ukuthi ngiyashisa-ke uma ngigqoke kanje. Wayini uJojo ugogo le mjojweni into eningazazi? Yo, hi, bye.